Ngiyabingelela bazalwane. Sona kahle. So wathi nebase. Yeah. Athi nebase. Hallelujah. Amen. Ngiyazwakala ngale muntu. Amen. Ngiyabingelela abasebenzisi senior pastors, apostles, Amen. Blessings in Christ. Noma isimo sithi. Manje lonke bandla likhona namhlanje ezoxhasa umndeni ozoxhasa iblessing ezoxhasa omakhelwane iyabingelela. Hallelujah. Amen. Isikhathi sesisincane. Sisincane lesikhathi ngiyathanda akaze ukuhlabelela ukube kuya ngamabe nami ngila. Ngiyakwaba, ngiyahlabelela. Kodwa yabona isikhathi sesiyangishaya. Isikhathi siyangishiyile. Ngiyathanda ukuthwalo ukuthi ukufikele nomndeni wakho ukuthi lithi sawubona season yami. Amen. Ukufikele ukuthi uthi sawubona season yami. Uma uthi hello to your season, it means you understand that you are facing a storm. And when you are facing a storm, no matter how you are no matter how uthandi, this storm ngeke sithule ngoba kuthanda wena. Kodwa this storm sizothula the day ufika isikhathi so ukuthi this storm senze njani sithule. But when you say hello to my storm, it simply means I understand ukuthi amasikhathi samanje ngibhekene nale storm, ngibhekene nale season. Ungaphikisani nayo isizini. Once uphikisana nesizini, ayisuthula isizini, but kuzofa wena. Bakhona. Umuntu ophambana newinter uphathwa pneumonia, pneumonia. Afe loyo muntu. But this is what you do. Ulala phansi. Usithobele isimo. Bese sedlula ngaphezulu. Uma sedlula isimo bese sukuma. Uma usukuma nje, kodwa usukuma usunamandla amasha. Siyathothela isimo. Isimo bamhlapho siyathothela. Uma ufunda ukuthobela isimo, usithobela bese ufunda esimene. Ukuzomunye amangena kuleso simo, uthi I've been through this. Uyathola. Ungabhemuzi ngesikhathi sesimo. But now what then? Awuthobi uhleli noma kuphi. Genesis chapter 3 verse 9 or 10. Ngenxa isikhathi ngicela ukuphuthuma. Yepha uJehova uNkulunkulu wambiza uAdam wathi kuye uphi na? 10. Wathi ngizwe izwi lakho ensimini ngesaba. Ngokuba ngihambaze ngalokho ngaqasha. Jesus. Ngalokho wani wada basaba. Kusana. Ayengifuna nabasaba nabafundisi namhlanje. Ongakasindiswa akangilalela kodwa sindiswe ngathi angilalela kakhulu. Especially Shumayela. Lalamba wonile wada bishop nami. Wada mlawonile. Usuzununu Adam. Yeah. Enunu Adam ukashi. Jesus Christ. Ukashe nesono. Ayikathethelelwa. Kodwa ukashi
mhlawumbe nawe ohlabelela nje ukuthi uyizwe lento engisho. U-Adam uqashile kodwa wonile kodwa izisaliswa ngenxa yami yendawo akuyo. Ungasuka endaweni enezwi likaNkulunkulu wase wasuka endaweni enezwi likaNkulunkulu wonile usuyohamba ufana noKhayina owakhiswa yena ngenxa yegazi wakhiswa zanga sakulo. Kodwa Adam uyahlala uyakasha esonile ngenxa yokuthi nanti ilizwi ukhona ukwesaba umsaba kaNkulunkulu wawonile ukuze izwi lakhe lizokhuluma. Uma ngabe uDavid u-Adam wathi makaqala esibona ukuthi ubonile wathi vele uNkulunkulu ofuna ukubhekana noNkulunkulu wayengeke uNkulunkulu esakhuluma. Kodwa into evusa izwi kaNkulunkulu ukuthi ukhona ukuyisola kulomuntu akazange aphambane nesimo kodwa wasithobela isimo. Hayibo ungangixoshi phela esontweni mangasashumayeli. Mangibona senhleli ngale umuntu ngejwayele ukushumayela ngikashile. Ngingasahlabeleli, ngingasashumayeli. Yayela ukukhuluma ngey'ndaba zami. Ukufona nje wayenze. Ngikashile endlini kaNkulunkulu. Ngikashile ngenzela ukuthi izwi malikhuluma nami ngilizwe. Ngoba sonke njengoba sinabazalwane sifuna izwi. Ngeke uhlala kupresence kaNkulunkulu nezono zakhe. Wena wasizono zami bakhuthula kancane. It's fine. Mankiniwa basaba. Obalekila. Uzofika kimakhulu. Sibakhuluma nami ngosizakala njengokusizakala. Ngimfihle ukuze balizizwe. ukuthi kusasa ngivuke ngiphinde into engiyenzile kodwa ngikashela nje ukuthi ahlanzwe mina ahlanzwe mina uma ahlanzwe mina bese ngithi ke kuwe kukhona ukusinda komunye niyazi bazalwane uma sesishumayela kakhulu moya sowusigwele sivamile ukuthi akukho ukusinda ngomunye sithi insindiso ayisiyiflu ayithelelani mina ngizosho namhlanje hade insindiso iyathelelana lithi iBhayibheli ngendlela emsingela uma semulayo kwamsana lithi iBhayibheli ngendlela ngaphosa lithi iBhayibheli uNkulunkulu wabuzwa ukububula kukaIsrayeli wayesekhumbula isivumelwano sakhe lalela isivumelwano sakhe noAbraham wakuAbraham esikhathini Israyeli usekhokho Abraham bayini wakhumbula ukububula wazwa ukububula kaIsrayeli ngenxa kaAbraham ngenxa kaIsaac ngenxa kaJakobe uNkulunkulu wayesedecide uyosindisa ubani uIsrayeli engenzanga lutho uIsrayeli engadumisanga uNkulunkulu uIsrayeli engenzanga engashumayelanga uIsrayeli kodwa uNkulunkulu ngenxa yokuthi abazali bakaIsrayeli babenze kahle baba necovenant noNkulunkulu wayesethi uNkulunkulu ngenxa yabazali uzomsindisa uIsrayeli wabazalwane asikhonzeli namhlanje kodwa sikhonzela nezingane zethu
shumayela. Unzima wona sana. Uqeda ushumayela wathi wabani. Ukhuluma lo lezo leziyekile waziso. Uthi ngene emnyango uzamavese eshintshe kulo. Uma unamavesi lawa khulunywa la motivated by appearance alokho ngena. Akunankulunkulu akunalutho la. Kodwa ngenxa yokuthi ngiqashile. Ngiyazi ayiyeka le ndlela. Abantwana abangasekho bamanana boshabalala bophupha. Therefore abantwana bakufanele basinde ezimeni zabo. Ngani ngenxa yokuthi ubaba wabo had a covenant noNkulunkulu. I'm challenging you today. Make a covenant noNkulunkulu. Ukuze nabantwana bakho bayamkele insindiso kaNkulunkulu ngenxa yakho. Ungene endlini ungena umoya oyingcwele. Ungashomo nexengane zakho sibona indlela yokuyithima. Esathini samanje babuntwana uthi kunje mawungena endlini abantwana babona ukuphila kuwe. Ukuthi isikhathi sesibunyu ngale ndlela kodwa uvela kwakho abantwana babona ukuphila. Ngoba bazalwane fanele mawuvela ebantwini abantu babona ukuphila. Hayi mawukhuluma kodwa mawuvela. Appearance umuntu motivate ekamuka ukuthi sawubona umuntu abe motivated ithemba lifuke. Oh amen. Silimele family because ivangeli aliphili. Yakho. Yeah. Ya mama nasema kwa stop ya mchora beshubebe shuma bekhuluma bengashumayela isiphilisa. Abanye ama WhatsApp groups nabo labo siyakhuluma straight baphilile basana sasikhulumile basana asisithi sasikhulumile abantwini abalitholi ithemba kodwa namhlanje ngibiza lendlela kaNkulunkulu yithi wosa naso uma ufika ungaphaphi waqashi ufika nje waqashi bese ufuna amadle bakho othi umhlabelelo uyalalela nokusimo singafuni bala sini kula ukuthi umhlabelelo usmile le ikula ukuthi umhlabelelo uqabane nawe ukuthi sika sangafuni isimo I'm still standing today because ngalaleliswi likaNkulunkulu likhuluma kimi ngase ngiyaqasha athi umhlabelelo entabeni kaSomandla yabonele no Adam wathi sefaka amaqabunga wathi uNkulunkulu wakhumula ngoba nelanga lisazofika lwashisa wayesebonelele wathi asisusi ihlaso wathi waza Adam asisusi ihlaso sesisusile ihlaso Adam waza nawe Adam sesisusi sesisusile ihlaso Adam. Let me give you reason that's everlasting. Ubheka isikhumba sisho ukuthi bekunokuphila nawe. Isikhumba sazuphila. Isikhumba yiyona lento evalela umoya ngaphakathi. Wathi sigqokisa isikhumba esikhumbeni. Yekela amaqabunga azosha. Yekela amaqabunga azosha. Yekela amaqabunga azophethuka. Yekela amaqabunga azokumislida. Wabakhona amaqabunga. Izwi elingamaqabunga likaphele. Ngoba liyashesha ukuphelelwa isikhathi. Izwi elingamaqabunga likaphele. Bathi bemuhleba lilethe indaba yokuthi yahleka. Amazi umuntu oyithandayo ulethe indaba yokuthi yahleka. Bafundise ke labo uhlebelana ntshela ngama WhatsApp ukuthi usifanele ngafuna ulimaza lo hlebile ulimaza ohlethile because lo hletho asabasila. Amen. Bahletho mangela lasiya singa bahlelile mazethu. Yeah, babe. Ulimele lo kulilazo umuntu osengamanga wathi ngiyathanda. Amen. Yekela makabunga. Awuwathi isikhulu. uNkulunkulu uyasusa ihlazo lomuntu. Na uNkulunkulu mawuqashile endlini yakhe lisengasuke lathi cha ihlazo. Kodwa kudinga ukuthi uvume ngeqiniso. Amen. Amen. Uvume ngani bazalwane? Bese uyaqasha.
izwi lakhe malifika liyofika linokuphila. Izwi lakhe malifika liyofika line-hope. Izwi lakhe malifika liyogeza lento abantu abayibona uyiyo. Akukhathalekile noma ngabe kusemsebenzini